Angeke sihlukanisele ukuthi mina njengamanje into engizoyisho nje njengamanje. Kuzomela ukhethe ukuthi ufunani. We-Andile uyazi sisukaphi nawe? Yebo mama sisuka. Uyazi sisukaphi pho yini unga-appreciate imizamo yami nokukunyamezela kwami pho? Hayi mama ngiyaku-appreciate. Ngoba sewunemali wena sobona ukuthi ipepenyanga namantombazane engingawazi ungilethela wonke uvobe la. Futhi wena nayi lento yakho yakhuluma yabona Andile ngoba shuthi mina nawe asivani ukuba ukhetha uhlukanisa namhlanje mina ngizokuhlukanisela ke. Mama sokhuluma namuhla ntambama endlini ngikusavumelana. Uzoya naba endlini? Cha phela nizoya nini endlini? Ayikho into engizoyiya endlini sisi ngiyabonga. Ngiyanibikelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine guest today, it means ikhona lento angasayitholi kahle hle kwi relationship yakhe no person wakhe. So njengoba ela uzele kona lokho ukuthi azolandelela athole iqiniso, a decide futhi yena noma uhleli noma uyaphuma kwi relationship yakhe. So ke sike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini. Sawona kanjani? Sawona kanjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Uma bani? Mabhengu. Oh, ushongololo. Ubuya kuphi? Mount Elif, Eastern Cape. Oh, okay. Ufike nini la eThekwini? Sekudala. Oh, mhlambe ukhona umndeni wakho la eThekwini? Yeah, kune family la. Oh, okay. Ngicela ke ungichazele kabanzi la wahlangana khona nomuntu wakho, mhlambe ngabe umuntu osuka la emakhaya noma umuntu omazele la ngoba nakho usuhlala la eThekwini noma mhlambe yena ahlangana ndlela thizeni kwezinye indawo. No, sisuke emakhaya, nahlangana naye I think was 2021, yeah, 2021. So kuhlangana kwami naye sasesikoleni. Okay. Besijolele esikoleni ngifunda la. Ndafunda naye sese high school. Oh, okay. Kwaba mnandi ke up until now. So ngo-2021. Yeah. The time sahlangana ube naye umunye ugirl abethana naye? No. Bekuyimi bensazi mina. Okay. Bensazi mina. Wena bewungenamuntu? No. Alright. Mhlambe ke ngabe ekhaya la ozalwa khona bayamazi ubhuti wabantu and bayazi uthandana naye noma mhlambe bazi ukuthi umngane wakho? Bayazi ngoba sinomntwana. Oh, ninomntwana? Unganani? 4 years. No, 4 years, 3 years. Oh, Yeah. una 3. Okay. So ke mayiqala ke relationship akuphathe kahle yonke into ihambe kahle nizinibusise ngomntwana. Okay. And then uke wa notice ushintsho kusuka ngasiphi isikhathi? Beku right yazi kuqala. Kube noshintsho nje last year. Oh, last year kusha. Yeah, kusha. Kube noshintsho last year because ushintsho umsebenzi. Besebenza somewhere. Washintsho umsebenzi wabana bangane engabaziyo yonke le. Okay. So bekuphethe kanjani ukuthi ngathi akasenzi ngendlela yenza ngayo eqaleni? Bekuba nako ukuthile ngiphatheke kabi ngiphinde ngithi hayi futhi mhlambe into zomsebenzi yabo. Ukuphatheka kabi kwakho mhlambe ububa naso isineke sokuhlala naye phansi ukhiphela indlela ozizwa ngayo ukuthi okay indlela sekwenzeka ngayo manje ayikwenelisi awukho happy awukho right and akuhlekisi ucela ukuthi mhlambe at least abuyele kule yasasima kade ayisona qala noma uthuli nje uyabuke nje. Hayi baba khona ama complain athi hayi anisoft baze bafana anisoft ayinguwe wedwa mama wathi nje okay lonto inike relief noba manikhuleke nami up until ke. Okay. Kube suspicious more. Yo, so ke ubambeni ke le oyizele la. Utholeni, uthola kanjani, bekwenze njani? Ungiqalise nje ekuqaleni la uze wathi okay fine. Njobe ngisofta nje kanje ngiyamuzwa ukuthini ngiya okay fine. Liyabuye lelo themba but ake ngibo detective ngibheke nje lapho nalapho. Utholeni? Qale efonini. Efonini yakhe siyaphathelana vele amafoni. Okay. Ngiyawabona ama-chat like ngiyafuna nje ama-chat kwamanje nje niphendule. Kwase kuba nekasiswa secreshi. Siswa secreshi lo nami naye efonini yami. Okay. Okay, usiswa secreshi manibheka ama conversation wakhe. Kuno hi. Ayaqhawuka. Hello, kusasa. Late nje akuhlangani. Ndathatha le number yasiswa secreshi ngibhekana lese efonini yami azifani.
Oh, okay. Azifani, mazingafani ngafikelwa umqondo othi no. Manifake le number, nisave le number le yasisi wase-crash lo kuyi. Yes. Manje ibheke efonini yami no, ayiyo le ndiyaziyo. So manibheka le number yasisi wase-crash, manifaka Truecaller nje yavezwa amahle. Okay, amahle usisi wase-crash akayena amahle. Ngathatha le number, ngasibona futhi isithombe sakwa WhatsApp umuntu esifazane lo. Ndangamtext. Ndayifonela lo amahle. Ngathi hi. Cela usisi wase-crash. Wathi usisi wase-crash nje wangavalisi ukungisisi wase-crash. I drop i-call. Basele kuba no, awuyena usisi wase-crash lo. Ndafonela lo sisi wase-crash. Ngathi hi. Cela ubuza wazana kanjani no-Andile. Shuthi yena vele besazi ba obvious shuthi ngumuntu ka-Andile. Wasakhuluma ukweyisa ke, weyisa ngo-Andile wakhe, u-Andile indoda yakhe. Yila engithathe khona athi manje ngabe ndikhoze conflict engekho ngisilwa naye lo guy. Mandithatha inumber zama incukhacha zakwa Blacklight TV. Da-emaila khona nanikeza leya number. Ubani ngicela ningitholele lo amahle lo. Simtholele uGeli ukhona. But mangabe ethi uGeli mina angiyindawo Nkosi yami, ngihleli nje la. Ngiyamthanda uAndile and ngizimisele ngisabona i-future naye. So kufake enhlizweni yakho ukuthi nginaye empilweni yami angiyindawo. Shuthi phela ngeke ngikwazi benimthemba kakhulu yena. Okay. Angiziboni ngiqhubeka naye. Akwazi ukuthandana nomuntu obubheke naye kusasa ungasamthembi. Akukho uthando kungathembanini. So cela ukubadedela enkundleni. Okay. Njengoba wazi ukuthi ama-girls agangile, okay, vele zonke iy'muntu zigangile. Kodwa ngazi ukuthi ithina kakhulu esigangile. Mhlawumbe ubungazi unake something emzimbeni wakho, noma mhlawumbe beningaxabani kakhulu nobhuti wabantu, izinto ey'fana njengey'chitho kanje, into obungazi uzinothise noma bengakenzeki lutho kuwena. No, bekuthi mhlawumbe into egeneral phela kuyaxatshwa ne-relationship. Okay. Kodwa nje kube worse this year. Okay. Kwabe nobakuxabana nje. Kodwa nje bekuba normal, kungekho kubed. Okay. Yeah. Ithi ngivele ngimlandele khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye nje umbone. Ngiyacela usilandele. Ngiyanibingelela futhi babukeli bayo iBlack Life TV nabalandeli bayo. Lena ke iBlack Life Pharmacy, usitufuza dla ngamandla ezulu lo okhulumayo. So ngifisa ukunazisa ukuthi kune-special soqala ngomhla ka-15 siyophela ngomhla ka-20. Soqala ngomhla ka-15 siphele ngomhla ka-20. So na-ke esabantu abagulayo. Umuntu ogulayo uzosizakala kulesi special. Kukhona imbiza-ke, imbiza yamadoda ikhona, imbiza yomhlume ikhona, imbiza yama-ulcer, imbiza kazifo zonke, imbiza kashukela, imbiza yama-fibros, imbiza yokuvula isibeletho, imbiza ye-cancer, eye-BP, mase kuba-ke imbiza yezilonda. So engingakubalanga ungaphinde ubuze la ku-WhatsApp ukuthi kukhona yini ukuze uzosizakala. So-ke ngicela ngingakhohlwa ukuthi kuqala ngomhla 15 soze siyophela ngomhla ka-20, especially sabantu abagulayo. Izimbiza njengoba nazi ukuthi zu-600 zizobe zu-300, kuhlangene nemali yokuposa, kuhlangene nemali ye-delivery kulaba abala eNatal. So-ke ngicela nazi ukuthi ngiyazi vele ayikho into elaphayo ewushukela emnandi, nakanjani ezinye zembiza ziyababa, kodwa la sincenga impilo angisho. So sifuna ukuphila, sifuna impilo ende. So zikhona-ke imbiza, ningaphuthela. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi ngala uvumile ukuthi asijoyine. And nginethemba ukuthi mhlambe ngiyenzeka akwazi ukuphendula yonke imibuzo singasifisa ukuthi simbuze yona. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo sokuyona. Amahle Mkhize ngisuka la eMaphumulo. Oh, okay. Uyamazi singihle naye? Awumazi? Okay. Muzwa ukuthi igama lohlelo ethi umfunani umuntu wami. Kubuya nje emqondweni wakho uhlelo nosisi ongamazi. Shuthi phela khona ngijola naye, ngathatha umuntu wakhe.
Waziba. Ngiyakuzwa. Ngicela umnikeze isikhathi sakho nesineke nje sakho umlaleli ukuthi ubizeleni la. Yebo, ayikho. Ngiyabonga. Hello, hey. Njani baby girl? Ngiyaphila. Ngibhalela Blacklight TV sis. Benifuna ukuzozibuzela amathupha. Yini ehlanganisa noAndile? Andile. Wena uhlanganiswa yini Andile? Andile. Yini ehlanganisa noAndile? Andile umuntu wami. Oh, so sweet. Happy birthday. U-Andile sisi baba wengane zami. Unengane Andile? Bengizocela noma usazanga kanje kodwa ngizocela undihlukanele naye. Unengane Andile? Wena uqhamukaphike. Ubani-ke wena-ke? Wena ntombazana. U-Andile. Ngisuka kude kaphi kukhulu naye. Angihlangani nalokho mina. Futhi nje futhi akekho umuntu wesifazane ozombekezelela ngale ndlela bese nimbekezelele ngayo. Uzonisiza. Ungamoshizani ngangcolisa izandla zami ulihlukanele naye. Khohlwa sisi wami ngindawo ngihleli. Ngizinzile nje angisuki. Ngisazocela happy birthday Mncwabeni. Try me. Shame. Uzohlukana noAndile. Sokwesibone. Owami. Hey. Mona inkinga wakho. Hey. Sembe khuza. Bese sizohlukana noAndile. Khohlwa baby girl. Angibuzi Lapho mama. ngithanda nawe ma ngisuke kini. Relaxa nje. Ubusenesikhathi singakanani nithandana naye? 2 years. 2 years. Yeah. Uthanda nini? 4 years. 4 years. Okay. Bese ninawo umntwana? Cha bese ngabi nawo umntwana. Okay. Waziba kubo? Uma wakhe no-anti wakhe. Niyakhuluma nje na? Yebo siyakhuluma nje bayangazi yonke into right nasekhaya Okay. bamazandi. Ngisho ukuba amaxolo phela. Asazivisi. Ngisho ukuba amaxolo hayibo. Asazivi intombi. Hamba uthandayo. Shuthi abakuthandi. Mhlawumbe wena sicela. Sazi phela. Nawe bakuthandi. Really? Sise nabazalela umntwana kulwami so mhlambe Manje ubaza lo mntwana uchaza ukuthi mhlawumbe uzuba bamba ngani nokuthi bakuthande. Anibabambi. Ingane. Anibaba mhlambe nje basuke bezisinekele phela hayi into mayicika emehlweni yakho ngathi ngayisinekele Oh Sheshe babo isuke. lokho. Shuthi bona banephutha. Abangenzanga ubulungisa. Okay. Yeah. Okay. Ikhona indlela ukuthi simfonele Andile sizwe side lakhe. Hayi bengamfonela kube yikena. Ufonela ba? Andile. Aconfirm phela ukuthi ithinto. Sacela ufonele indoda yami sisi. Ifono le mina futhi. Nizofonela wena ukuhlangana phela. Liyahlangana phela. Hayibo. Hayi shame. Ngafona ne? Uyakwazi ukucika ngasifona. Ngiyacela ukuthi nisifonise. Yebo, Usabona kunjani? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Blacklight TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo mntaka mama, kodwa bengisasemsebenzini. Ngeke kulibaze. Ngiyakhuluma. Ngeke kuliba. Okay, ngiyabonga kakhulu. Sikulalele kuhlelo eluthi umfunani umuntu wami ka Blacklight TV. Ngine guest engibhalelile mase ngibe ne guest futhi esiyimemile thina. So uMabhengu uthi uku relationship nawe, uthi ninengane and uthi niyathandana nje nesikhathi eside. Mhlawumbe ngabe udlala ngami noma beqinisele. Uma ingane yami lo siswami. Oh, all right. Andani impela he. Oh, uye ke lo bhalile ke kuhlelo luthi umfunani umuntu wami. Uthi ayikho right ke kahle hle kwi relationship yakhe nawe. Ngeyimanga ithize eziningi. Yes. Ngiyacela nje ube nesineke sokuthi umlalele. Mhlambe ukuthi yini la efisa kangaka kuwena. Hayi umfake mama ngilalela. Ngiyabonga. Sabona tata. Ya mama, kanjani nalo? Umfake. Yini ekuhlanganisa noAmahle? Uxolo nje ungakuhloniphi. Yini ekuhlanganisa noAmahle? Wenzani noAmahle? Manje yini besingakwazi. Uwenzani noAmahle? Ngibhengele ukuzikhuluma nje. Khuluma phela nangu sesiyakhuluma ngani wena unemfihlo wena efuna sizovela Mama ngeke. we Nkosi yami weAndile wena Andile ungafuni ukukoboza umoya wami ngoba Andile yini ekuhlanganisa noAmahle wenzani noAmahle?
Yazi okunyanyisa kakhulu nje ukuthi amahle uthi wazwana kini yini wenzani? Ye wena. Mabheka ngisacela ukukhuluma nawe mama le. Khuluma ngikhona. Dizindlebe. Ungatshani lebala. Manje sinamahle sinesikhathi kodwa Hey. kodwa abantu besifazane yini impela manje? Abantu yewe Andile. We Andile. Wenzani? Uyazazi bufunani kodwa ngempilo yakho Nkosi yami. Noba uyadwayiza nje into engena direction wenzani? Phela besazama ukuthi ngifake nje isithombe kubeke nazo ngibonela uthando. Ngibeke esithombeni darling now. Mama, yazi ngifuna ukukuvezela kahle yonke lento iqonde. Iveze iqonde ngoku hayi kusasa. Oh mama mina no amahle sinesikhathi. Angizwanga. Khuluma na intombi yakho. We-Andile uthini? Ukhona nawe amahle. Ngikhona ngayaphi? Hawu. Wathi hawu uthiswa yini? Ngihlanganise mina. Hayi ke sesizihlanganele ngendlela yethu. Thatha ke hlekazi wami. Awuchaza ukuthi Nayi intombi umazelaphi yomXhosa imame lapha. Cha phela mama ngithi ngiyachaza ukuthi njengamanje into ebengifisa ukuthi ngihlale nawe phansi ngikwazi amahle. Naye uyakwazi. Ngoba usahlala ngaphansi cela ukukhulume ngoba simile right unobumile la khona mina ngihleli. Khuluma ke. Bengifisa phela mama ukuthi nevuso lami zosekhaya. Sivusa umuzi. We-Andile. Yebo mama. We-Andile uyafuna we-Andile awukhuluma into ibe 1 icace. Abafana. Mama bengifisa ukuthi ongcono mhlawumbe sikhulume nomendlini le ndaba yabona. Sesila. Asikhulume la. Bengisacela ukuthi ngcono manisuka lapho nobabili siyekhaya sihlangane ekhaya sokhuluma Si uthi si. Anginje lapha ngikhiphi mina phela manje nalethi nabantu abadala nje phansi ngeke ngithathe inqumo ngedwa. Abantu abadala? mina ngihlangana nabantu. Abaphi abantu abadala? Laba bamaziyo amahle nawe abakwazi. Oba abantu abadala? Ya umalume. Omalume bakho? Yeah, Bazi ba. bazi amahle naba. Uyadakwa wena mfana. Amahle waziwa kini? Mabheka ngithi Usekhona. Ngiyangitshelile nje ehlisa umoya. Ye wena uyazi anifuna ukuyajela. Ngoba ngizokorobha ngaye ngimphendula imophulo amahle wakho, didaste ngaye ngimenze ivasi. Ya Andile. Ubani khona lapho vele. Ubani khona ozokwenzani? Andile yini wena usukela nini wena so benihambise ekhaya ungcono lento esikhuluma ekhaya. Anifuni ukukhuluma ekhaya, khuluma la Andile. Uhlukanise okuhlukanisayo ubone ukuthini. Fast. Angeke ngihlukanise lutho mina njengamanje into engizoyisho nje njengamanje. Kuzomela ukhethe ukuthi ufunani. We-Andile uyazi sisuka phi nawe? Yebo mama suka. Uyazi sisuka phi pho yini ungayi-appreciate imizamo yami nokukunyamezela kwami pho? Hey mama ngiyak-appreciate. Ngoba sewunemali wena sobona ukuthi ipepe nyanga namantombazane engingabazi ungilethela wonke uvobe la. Fusekho wena nayi lento yakho yakhuluma. Yabona Andile ngoba shuthi mina nawe asivani. Ukuba ukhetha uhlukanisa namhlanje mina ngizokuhlukanisela ke. Mama sokhuluma namuhla ntambama endlini ngisavumelana. Uzoya naba endlini? Cha phela nizoya nini endlini? Ayikho into engizoyiya endlini sisi ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bhuti. Mama manje lento silungisa kanjani lento yimizana? Lungile sisami Awuseke yabo. bandla. Ayikho Okay, nje no, ngiyabonga. ngizokhuluma no-Andile. Asazincukela ubizulu. Hayi foka. Mayethi kunina noba uthi undinga endlini mhlambe nizokwazi Ayikho ukuhamba into engingayela endlini lalo. Khuluma naye, ayikho into engizokhuluma naye Nkosi yami. Yena mina ayikhethe ukuthi ufuna mina, ngifuna mabheki. Ayikho into engizoyela naye endlini ke. Asazi baby. Kanti futhi nje aniyili nje nempe engenasicoco ke Nkosi yami. Okusala ngisho ukenzana ngimshini Andile. Aniyili impe engenasicoco futhi. Khona engikuthembisa yona. Eyini? Engikuthembisa yona. Eyini khuluma. Engikuthembisa yona. Ngibonise khona ithuba khuluma kuse-early. Hey. Khuluma Hayi baby. usayimisele ngokuthi usazogqoka ibaby shower impahla zebaby shower emngcwabeni wena. Sobe siyambongela nalapho futhi. usayimisele ngokuthi uqhubeke uhlale no-Andile Hawu Nkosi uzothanda yami ungeke. usu-right too much. Ngeke. Ungeke. So, uyaphuma? Hayi ngeke ngiyaphuma we.
Uyamshiya Hawu uAmahle. ngiyamshiya Nkosi Wenza yami. kahle. Oh, Amen. okay. Congrats, siyayibonga. Ungajabuli, Siyayibongela. sis. Siyayibongela. Khona kuzonimangaza futhi Ayini. kuzonimangaza. Siyabonga. sis. Lodume emini, Hawu, siyabonga. lidume entambama. Sazi nokuthi ngimthola kahle mengimdinga. Hayibo, ngeke phela. Yabona uyeyisa le ntombazana. Hayibo, ngithi nje kulala kahle ngesifubeni sakhe. Ungeke ngalo phone Isifuba sakhe sani? Sakhe. Isifuba sakhe sani sokwenzani? Awusazi Unesifuba esuku-andile wena. Yebo. Yebo. Sisi awukahle wena. Awukahle ushesa umoya siyabonga. Sujabulile. Sujabulile. Okahle isigora wena. Isigora singiyeke isigora. Ungangijwayeli mina sisi ngeke ngize ngiye ku-andisho ngenzani ungabe Springbok anginankinga. Ayikho inkinga sisi. Khuleka Pholiwe. Obami andile ulala lana mina Wena. like. Pholiwe. Uyabona wena? Pholiwe. Uyabona wena? Pholiwe. sis. Uyabona? Relax. Usukujuluka. Ngiyabonga kakhulu Amahle ngesikhathi sakho sinikeze sona. So mayethi uyaphuma kwi-relationship shoot wena uthi uhappy. Mina ngihlele anginankinga futhi. Benganankinga futhi nami kuthiwa engahlala sibambisane kodwa Ubambisana nabo ubambisana Wangathi nani? nolaka, Ubambisana engathi wena engashisa noma ubambisana ngomoya. wena. Yini ozoyibambisana ubambisana naba? Sizokhuluma nawe sisi ngiyabonga. Zokubonisa amaqhekeze engqondo. Namanje ngangibonisa. Apho ngiphuma ngisuke e-Eastern Cape naso sokangiqheli nje kanjani. Ngiyabona nje Ngizokubonisa. Ngizokubonisa okwabona ngisalo kuzobonwa nguwe namhlanje. Wami ntombi yomXhosa ibo. Qhamuka uxoxa ingane khona abantu ngale. Abekho uzuzobenga la eThekwini sinjani. Uzonibona. Yazi wena. Ngiyabonga kakhulu Amahle ngiyacela ukuthi umkhululekise. Hey. Sale kahle sisiwami. Mbuke lapha ekhaya uShongololo uthi yena uvele ukhetha ukuphuma ngoba vele akekho happy nobaba umntwana wakhe njengamanje and Amahle uvele kwabuye kwacaca nje ukuthi hayi yena uyajabula kakhulu ngokushiyelwa indoda. So ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini ozama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho ubangenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Is the Black Life TV?